Niyanlekelela abantwana benkosi enkulu yangithetheni wamaNazaretha. Sizokuba inkonzo yesikhumbuzo semkhulu inyanga YEZULU ngokuqala sifunde umthandazo wokuvuka. Sicela umshumayeli uThulu waseSambulo wasifundele umthandazo wokuvuka inkosi imbusise.
inkosi masuku isithanda zami. Sesikumbuzweni sikamkhulu inyanga YEZULU. Belithuba sizonika amakhosi ubafakaze ngemisebenzi emihle eyenziwa umkhulu wenyanga YEZULU. Ibesa lodwa lalela nisinendedekane inkosi nibusisa. Allah kuyophela khona amakhosi kuyongenela befundisi inkosi nibusisa. Ngiyabonga abantwana kaNkulunkulu inkosi zinibusisa. Namhlanje sesikhumuzweni sikamkhulu inyanga YEZULU. Inkosi yahlupheka kakhulu ihluphela lo Nazaretha. Engazange ikuthole ukuphumula. Ngoba nangesikhathi esemusha nje esewumbana. Angazi ngoba yinombana ngoba mina umkhulu. Usho noma wayeyombana wayemkhulu kumina. uNkulunkulu kunina. Iyenzeka ke la ekhaya. Into la ekhaya yenziwe iphelele. Bese befika abanye beyishintsha bayizibe yabo. Babamkhulu ngenyanga uthenga umbhede bamunye. Uthi la abantu la abantwana bami bawulala kulombhede.
Kwasekuqhamuka-ke abahlakaniphile ngoba wayazi ukuthi njengoba ethenga lo mbhede umunye wakhe into ehlangene eyahlukaniswa umuntu, kodwa basefika umuntu wayihlukanisa lento, wasethenga omunye umbhede, wasibambili imbhede, lo babamkhulu wasulala omunye nomunye wala lo munye. Wayefika ubabamkhulu ufika imbhede zimbili. Uyathetha ukuthi bani wathenga lo mbhede ukuthi lo wafana ngathi abonane bobabili. Asazi ukuthi wayedabana lo wabili ngoba wenzani. Kodwa kuyacaca ukuthi wayeqinisa lo Nazaretha. Basefika-ke abahlakaniphile babahlukanisa. Tema ifika sebehlukene, wathatha lo munye umbhede owuthengiwe udidile eminyango, wathi labafana ngathi abalalila. Ngiyacela-ke maNazaretha ningayoni into kababamkhulu, mayenza ngesathi yenza wayazi wenzani. Uthi wayenza yaphelela, leko obuye afaka okwakhe. Uma uzokholwa khona ungafaka okwakho. Kithi iqondile utholishekile. Wahlupe kakhulu kumkhulu. Ngoba la ngesinye isikhathi-ke emzini wakube kuphakamile. Wathi uya umkhulu omdala obuya sebemkhiphile, bembiza ngayo yonke into. Bida ahambe aye kwakhe ingqayizivela. Njengoba esho umuntu angiyekithi ehlanzini. Awusebenza abanike la ebuhleni manje mase ngiyakithi ehlanzini. Awusezalwe nini umntwana-ke wasobo wala ebuhleni. Akasakwazini umuntu kubo. Tema ibuye umkhulu omdala ebuya umne wabo esekhishiwe phambi wasebuza ukuthi kazi bayombuyisa ngani. Abakaze bambuyise ngalutho namanje njengoba sesisida. Baloku bamkhipha leso sikhathi. Wazozakhela lo muzi wakhe lo. Uthi wenkosi yamaqadi. Ayena omkhulu wayinsizwa. Futhi ngendlela insizwa ngayo kwakwashenye indoda la. Ngisawumpanyana omkhulu wayesehambile eJudiya. Yathi angazi sisaleleni manje thina wasehambile ibhokola. Ngathi mina wawo uyakhuluma lelo hambile ibhokola. Omkhulu wayekhuluma kanye bese izinto ziyaqonda. Ngiyacela-ke maNazaretha ukuthi masila sazi ukuthi safika kanjani, sizowenzani, siyohamba nani. Ungathi ngawula ulethwe okunye bese ubone okunye ukuze ibutha zonke iziqalekiso lezigcwele igceke. Bese lokubuza kumina nengwemhlophe uthi wanikela kodwa uphumeleli. Cha, qonda qala. Umnikelo awukhulumi kodwa uwe okhulumayo. Umnikelo ungeni kwalasha kepha ungena kwalasha. Umnikelo phela imali ingena ibiphindele idona.
Simiseleni-ke nazi masila asizile uzobona into kaShembe. Umkhulu washaya kakhulu. Kodwa akekho uShembe ongayenzi into ebeyiqiniso. Ngoba uShembe ufika hlala esithalweni ufika yenza into ebeyiqiniso. Ngesikhathi ebhabhatisa inkosi endala yamakati. Uthi hayi sengitholile inkosana yakuNazaretha. Sekuhamba isikhathi-ke inkosi umkhulu wami iLanga useyafudumala. Maye umkhulu eyombheka umkhulu inyanga YEZULU wayefika axoshwe. Noma eselanda abafowabo bakwezinye izindlu wayefika axoshwe. Wase ngesinye isikhathi kwasekuhamba umkhulu iLanga eyobheka. Ngoba ezuthi inkosi iyadunguzeka. Wasefike ibona inkosi waxoxa-ke nenkosi umkhulu iLanga baxoxa baseqeda. Uthema isehamba wadlula ngakwenye indlu noma idokodo. Kuxoxwa kulona ukuthi namhlanje siyobulala inyanga YEZULU. Iyalibuka iyaligcina namhlanje. Uphuma kubani? Uphuma kumkhulu iLanga. Umkhulu iLanga wathini? Wathi ngitholile namhlanje inkosana yakuNazaretha. Wasedlula-ke inkosana yakade wayizwa le nkulumo washaya imoto yabuya iza la gijima ize ephakameni. Ngoba amaqadi fanele siwahloniphe. Yafika inkosi amaqadi ephakameni yasimtshela athi ungabe saloku ulinda ngizwe kahle. Asambe. Asambe. Wabe zathi ubheka izinto wathi cha thatha ophethe ukushiye okusalayo. Asambe singayizivela. Mthatha-ke wasehamba nayo engayizivela. Kanti ngempela labantu bekhuluma bazofika. Yafika khulu inyanga YEZULU engekho sengayizivela. Base bedubele endlini beshaba iziphithini zamawindi. Abasamtholanga lo kade bemfuna. Kwangelula ukuthi batholakale futhi. Kuthi ingqondo ekholwa impishane. uShembe nekholwa into ehlukene. Khona phela ungakwenza konke ufisa ukwenza nokucabanga ukuthi ungakwenza. Kodwa khona la uShembe ethi khona isimahlukana ndlela la kuhlangana khona. Nana manje niyabona lo Nazaretha obabulelwa umkhulu inyanga YEZULU ukuthi kuyakhula kunciphi ukuthi kunciphe ukukhula kakhulu. Thina-ke asiyithandi into enhle neyiqiniso. Sifuna ngathi tholakale into ezozuzisa thina. Asizile ukuzozuza lana, sizosebenzela imphefumulo. Abanye bamlalela endleleni. Ulalela njalo uNkulunkulu awuboni kodwa wena. Lale endleleni uyaphaphama endleleni nesibhamu sakho kade edlulile.
abanye bayogqiba igusha abafuna ukugqiba igusha la izodlula khona ukuze kwenzeke ingozi kanti useyishintsha indlela ushembe anomazi yake niphinde nimazi nangafuna ukumazi ngesinye isikhathi ubabamkhulu yathi indoda namhlanje yathatha umkhonto wayo yayazi ukuthi ubabamkhulu lala ngakuphi yasiyake nomkhonto wayo usuku babamkhulu kanti babamkhulu ubona inyama ifana neyakhe uzoshintsha umbhede alala kona ube unisayidi thiwa ikwazanga le ndoda ngomkhonto ikwaza phansi ehlabathini wazi wagoba umkhonto batshela abangani bakho ukuthi uzwakala ekuseni maye bonele uyena futhi wabona babamkhulu ehambele ekuseni kodwa akashayeke phansi phela ushemba kuyonto ukudlala kusibusiseni kuzwile kodwa benzela umlungwana ihlane ke umlungwana ngilana angihlephulele ibest elodwa kuthiwa ilodwa noma 76 uyalwazi lokho ekusize baba
Ngiyabonga mfundisi bawumlungwane. Ukungibulela. Ngiyabusisa. Baba siyabonga Amakhosi nathi esithola ithuba. Lokusho ukuthi sibahlangane. Baba Othu ukuza mampopho kanje ngubambe kanje ongakho sithi nathi sisho Amakhosi asemhlabeni ukuthi sikwazi kangakanani inkosi yangayezulu uyayazi inkosi yangamalanga sasiphakamene kuthiwe separadise. Siyakwazi ukuthi abantu babeqonde kanjani lapha bemazi ushebe ubani bemazi ukuthi omunye umuntu ubani bangahambi noma kanjani ephakameni namuhla angabi opposite asizame ukuyihlonipha Nkosi inyanga yezulu nangalimbe sisentabeni enhlangalazi obidlakazi bayihamba ngesikhathi senkosi langamalanga lapho ngakhetha khona inkosi entabeni enhlangalazi ngesikhathi senkosi langamalanga lapho ewaso khona emva kwezimpi ezazikhona bazazi abaningi lapho kwasuka khona manje adilika manje eyona mazabantu ebheka emadokotweni ukuthi inkosi yangayezulu yabakhomba amathu athi nyanga ngiyaxaka uthatha ushembe banjani bonke oshembe banamagama igigaba zabo beyinkulu singasuka kwinkosi yokuqala uNazaretha sisifike enkosini ekhona le manje ngithi-ke maNazaretha ngikhulume namabungu ngayiyeke lethu mhla ngikhuluma emathempeleni enu manje ngimemile ngisho nje le namabungu angaze ngisho phambi kaNkulunkulu ngiyobonga kuphela ningekho ningebaningi ngaka esontweni namuhla ngiyayidalula umvangeli umdluli uyayazi ngake no-23 ekhaya kwami noma ngemizini kababa ngokusho ngolimi lwesiZulu wathi uphakala u-23 ekuseni ziphumule izizwa kwaqhamuka umbhalo losenkomo wathi Nkosi inkomo yakho iyafa esibayeni yenzana iyadidizela wathi senjalo ngena ucingo ukuthi ingane yakho ibukhakhala shona phansi iyashona ingane njengamanje mfana wami uqala ngathi nayi imihlolo yami ngashaya imoto ngobheka ingane umalume wayo washaya ucingo mfowethu ngilamayo wathi sezenjani ngenkomo ngathi qedeleni inkomo leyo basala beqedele inkomo ivele ikhona ngehlabeni ngane zakho baba enhlasuthu ngafika ngaguqa egcekeni ngikhuluma inkosi manje na unyazi wezulu ngaguqa egcekeni kulo muzi ngaguqa ngashela umdluli umvangeli umdluli umapho baba limapho nobaba na wathi sendaweni ethize phesheya kwasejozini ngathi cha ushengu ukuzwa ngisho manje akusho lutho lokho ngicela ungibikele kushenga ukuthi ngiphi imali yakho ngizokukhokhela ungibikele kushenga ukuthi ingane iyagula kanje ukhakhala shona phakathi yathi phendulo ushembe phululeka Nkosi Nkosi uzophila ngisaguqele njalo kwaqhamuka abantu endlini lapho ugula konengane baqhamuka begijima bangica ngiguqele emnyango uNazaretha bathi nangithi bazokhala basekufiwe bathi wenzenjani Nkosi ngathi ngale ngikhuluma nomphangeli engikhuluma nenkosi wathi ngani siyaphila upapa aliphakamisa imthayimi ngisho igigaba ezaziyo kakhulukazi enkosini ephambi kwami njengamanje
Inkosi phambi kwami Amakhosi ngiyabonga unyazi wezulu ungiphinde futhi oyesibili enganelama leyo athi udokotela umawayo uphiya kumhlaka 6 soyikhipha lengane ngoba ayiphilile nawo amathambo ngathi awu kanjalo nje ngathi okay kulungile angamtshela ngashaya imoto ngahamba ngayobona ubaba njalo ngibona ubaba ngisesizini ungaphesheya kothukela ngiyibike kubaba lento athi baba ingane iyanyakaza yilesifini na ngathi baba kunjalo wona udokotela eyakhe na udokotela eyakathula wasidokotela yona ikadokotela ingane leyo eyami lo ngane leyo wangeneka amanzi nobaselena omkhulu baselena wathi unina wadla kakhulu amanzi abaselena udla kakhulu basena phuza kakhulu amanzi kamnikeza bakwenza lokho wahamba ikhathi sengiyambuza kulena bengane nje umhlaka 6 awashaya na wathi ungiyeke umhlaka 6 kwenzakalani na wathi asedokotela emva kwenyanga ethize sakudokotela wathi udokotela wenzeni kanjani na ingane ngiyibona iphila esibili kwenzekeni na ingane iphila iya-recover longathi ukuthi 100% ukuphila iya-recover sabuyela inyanga sezuqale kanayini bayaziya kulesifazana inyanga nayini ukuthi izwayikeyo leyo afike lapha yana udokotela athi 100% ngane iyaphila enalutho leyo ngane namuhla edlala ikarati leyo kuthiwa ayikhishwa ngoba ingakhishwa lengqondweni yakhona baleke efana lezi nalena ngizoyisho mhlambe kunena ingane enjalo engenamathambo ithi masizelwe ihlale udokotela ngitshela udokotela iphile kodwa iweqe 17 years isiyoxaza amathe ihlele eduze kwendlu ncike sonke isikhathi iyaphila-ke lo mntwana wami lona namuhla ushaya ikarati namuhla ufunda ey'koleni ey'nkulu kakhulu ngeke ngisho-ke ibanga ngoba ngizothi ingane yami nelandele ilo bantwana-ke ababayinkinga bangibazange babe nayinkinga ukuthi nabe yi-2 ababanenkinga kodwa inkosi ngiyazi lwezulu ngikubonga phambi kwamana sasha wonke wangilekelela baba ngihlele ngingedwa ngicabanga inkosi unyazi wezulu ukuthi siyakuthanda sonke na leyo nto iyangikhalisa ngikhala ngingedwa ngithi ngabe bamthanda yini labantu abasebuhleni ubaba wethu unyazi wezulu ngizasilekelelana naNazaretha ungakhuluma Amakhosi kodwa namakhuluma mina ngedwa cela ngisize kuba mina ngiyakuthanda unyazi angimthandi umuntu okhuluma kambi ngonyazi wezulu lena maselula nonke angakhuluma nasi sethokozane kudala ngathi lama ngathi uphathi zapha ngazi ukuthi WhatsApp ngathi uphathi siapwele ngisenze ngendlela efanele niyayibona ezenzekalayo manje ngaze ngathi lokho kuhle esinako la esontweni kusukuma abantu phambi kwashini balikhiphe ngani kulento zeni lawo Facebook lokho kuhle umgidi yethu alikhiphe ngani ku Facebook na yonke into enhle esenza likhiphe lokhuya kena ngibona ngiguqile kanhle ngiphethe idolo senekhipha ku Facebook ekubheke okuhle esikuthandayo esikuzele ebuhleni asizele ebuhleni kuzoxeka ukuthi ebuhleni sizokhuluma ngezinto ezinhle zasebuhleni hayi ngiyesaba ukusho kodwa lena nayikhipha ku Facebook iyangishayisa ngovalo angizange ngilale for 3 days ngithule kanti bamazi ukushemba abantu njengoba yisho uNkulunkulu ucela nemthande kwenzeni lokho usho uNkulunkulu ngoba ikona kona ukusiphilisa nje mina oshembe bonke mina ngabe iNazaretha dala ngeNazaretha ngaze ngisonde kwenye inkonzo angigxili ukuthi ngenkonzo kuna ngaze ngisonde kwenye indawo akangasonda ngangisonda esikoleni primary school lapho sacula khona ingoma yokuvala ethi sesibuqedile kwanamhlanje phela
Anaye inkonzo ngasoda kuyona. Anaye abantu babephethe baphethiwe ngabantu abasonto. Nikhulume kahle ngoshebe sokusikhathi. Wena ukhuluma ngami ngoshebe angisho lutho kuwena kodwa uyozisola usuwedwa. Noma ngabe uzisonta la phakathi kwethu. Noma ngabe ukephi kodwa uyozisola uwedwa. Ushebe wazele emhlabeni uzosiza thina. Thina sikhulume kambi ngoNkulunkulu awunobani lana. Nobani ngakhuluma kabi ngoshebe lana. Manje nobani njengoba manje nobani ngeke ngisho sizoba ngikho lapho mina. Ukukhuluma kabi ngoNkulunkulu wethu. Siyanikela kuNkulunkulu wethu sibika izinto zethu. Ucabanga mhlambe le yakho ngithuke usibani bani. Wangithuka kanje. Siyasikipha iminikelo yethu baba. Cela ukuthi asisize baba. Ngicela nani nimthande ushebe. Ningazenze isingoshebe. Amen. Amakhosi. Yaye ngikhulume konke nawe baba. Wena ngihlala ngisho ukuthi makuyisikhumbuzo. Angikwazi ukukhuluma ngesikhumbuzo ngakhuluma ngabanye ohlanga. Ngoba bonke bayinto eyodwa. Ngifikile mina kubaba inkosi ngo-2012. Ngiyama nenkosi akaqwabi angiyiboni la esontweni. Ngiyamxolela. Sasema ngokunye. Wathi Shembe wewe Makhosi baba. Wali angazi mina siyakwazi manje kodwa angazi. Sathula. Wathi mina uBombela. Ngithanda indaba. Esho sikude nasemaqadeni sikude wathi mina uBombela ngathi awu. Tashawuba sakuyashawuba sobabili. Manje sambuthi uyena uBombela. Ushilo ukuthi Harry Smith washo wesihlanu yena uyena uBombela sise Harry Smith. Ngithanda indaba. Pho wena ungabazelana. Uyena uNkulunkulu wangempela. uNkulunkulu abisho uNtombela yakhe sophela uyasha manje athi uNkulunkulu wangempela. Usengahlanya uNtombela ukhuluma iqiniso. Mhlawumbe indlela akhuluma ngayo kodwa uNkulunkulu wangempela uyena lo. Esimaziyo esikwazi ukukhuluma naye. Shebe Nkosi Amakhosi sitholela amaphutha ethu sinawo vele amaphutha. Kepha nani nicela tethelelo. Nicela tethelelo elikwazi ukukhuluma amagama amambi emabhekisi. Ngicela umuthuka mina ke inkosi akunandaba mina. Kodwa uNkulunkulu nami ngimkhosayo engithi baba kuyena. uNkulunkulu phambi kwethu ayona inkosi. Inkosi mina. Inkosi ayithu zoba mina inkosi nayinkosi. uNkulunkulu phambi kwethu inkosi Amakhosi. Ngeke ukuze ke kulo la inkosi amaqatha usikhuluma baba uthi la inkosi ayiyayi kwenzeke lokho. uNkulunkulu inkosi yamakhosi inkosi yethu. Lesitolibheka la njengoba khona. Nasi sinawo inkosi Amakhosi nathi. Ngicela ukuthandwa yini nathi simthanda abantu abaletha. Amakhosi. Ndidela amakhosi kuningi akakusho inkosi isenzizwe. Ngiyakhuleka esihlalweni esikhulu sasezulwini nayo yonke ihamente eyingcwele. Nkosi Amakhosi umfana kaGumedelo oguqile imzuzu izoba isihlanu nje kuphela bese ngidlulisa ngenxa yokuthi emathempelini abashumayeli bayasinike inkonzo lapho sifike sikhulume khona sithanda ukukhuluma. Ngiyacela nje ivesi elilodwa noma amabili engiyokhuluma lapha kwakho ncwadini kaMateyu sahluko sesihlanu ivesana leshumi nanye neshumi nambili. Ngiyacela umzila ntatha lapha ngishumayela ukuthi angifundele. Nkosi Amakhosi
inkosi yasemaqadini sikhulumile nami bekungihlupha ikakhulu ngicela nje ngikhuluma ngento ezimbili bese ngihlala phansi yilokhu inkosi yamaqadi isanda ukukhuluma ngakho kungaliphathi kahle igama lenkosi Amakhosi nesihlalo sasezulwini ngiyafisa ngikhulume lokhu kulesi Iskhumbuzo somkhulu inyanga yezulu ngoba kunjena nje kuNazaretha ngenxa yakhe ukube azange akuvikele ngabe namhlanje sikhale etabeni ukube kwavunyelwa uNyambeza ukuthi kuliwe ngoba kwakuthiwa kuliwe kodwa ngoba wayevele ezulwini akavumanga ukuthi kuliwe. Nkosi Amakhosi uma ngabe kuthinteka isihlahla noma impande zesihlahla nesihlahla sonke siyathinteka uma kuthinteka igceke ubaba ekhaya umuzi wonke uyathinteka labo bonke abakhona bathinteka kanjalo uma kuthinteka ubaba wamaNazaretha ngiyacabanga wonke amaNazaretha athinteka nathi ke singabanye abathintekayo makukhulunywa lezi ndaba asazi ke ukuthi uma ngenzeka ukuthi uyiNazaretha ukuthi ukhuluma lezi ndaba ezingakufanele nezingengangawe ngisho ngakuthiwa ziyiqiniso noma zingamanga kodwa ezingakufanele ngoba njengoba siphathi kwalomuzi asizanga ngento eziningi size nje ngokuzokholwa sikholelwa abazali bethu siyikholelwe nathi thina ngoba sibuye siphathe izizwe bese sikholelwa nezizwe zethu akukho okunye esingama ngakho sithi kuyikho. Ngiyacela-ke ukuthi umshumayeli mawuthi uselungisile angifundele kula mabhesi amabili. Nibusisiwe nxa bemthuka banhluphe bankambele okubi konke ngami. Verse 12. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu umkhulu ezulwini. Bahlupha njalo abaprofeti abananduleleyo. Amen. Ngiyabonga kakhulu Shumayeli, angizukuyichaza ngoba ikhulunywa lesizulu. Sihlabelelo nje amavesi ambalwa linye noma amabili ngasekugcineni esihlabelelweni samakhulu amabili namashumi amathathu nesishiyagalombili. Wena Nkosi Amen.
Nkosi Amakhosi le nkosi esihlangene ngayo yakhuluma indaba enkulu, ikhuluma indaba yomfana kaMathe owayegula kakhulu entabeni zangala oMangethe. Bangakhala uMangethe athi ngakhuluma indaba zangakubo. Entabeni zaseWinene kaNobamba owayegula kakhulu, othe mangabe segula wayesebatshela abasekhaya ukuthi hayi uzawufika uShembe uzongithatha sizohamba siyoshumayela eShegula. Ngalento engikhuluma ngifisa ukuthi uyibukisise ukuthi uShembe yiliphi igama esingambiza ngalo ngaphandle kwaleli elithi uNkulunkulu, uma ngabe ukuthi wafika kumuntu noma kubantu abangamazi wathi ngesikhathi esithile, isikhathi esikathele, ngiyawuthatha wena mfana kaMathe siyoshumayela nawe ivangeli egula endaweni yaseKholenzo. Base bedideka abantu ekhaya bathi ngoba nalo Shembe wayengaziwa phakathi kwaleli cele. Base bethi abanye kusho ukuthi useyahamba, useyayalela, useyikhuluma nje uyawuma. Ngempela ngakusasa sho njalo umnikazi waloku kuhamba wesithathu uthi wabe sefika ngempela kwafika ifu njengoba nje sila emzini wasebuhleni kuba lento izakwenzeka kuzosuka ifu la njengoba le nkosi Amakhosi ikhona lapha la ikhona phambili, kodwa ibonakala isisekholenzo ihamba ngefu ngalo themba athi lo mfana kaMathe uyawufika ngawo. Nangempela wafika ngawo, wawusuphuma umoya esidunjini. Sho njalo umnikazi walokhu hamba, wawusuphuma umoya esidunjini, wayesehamba. uShembe nje wasila amaNazaretha uyasebenza wonke umhlaba, akekho la sikhona khona mhlambe ngenyama, kodwa ngokomoya uyonke imihlaba le uphilisa abantu, wenza yonke into. Nokuthi ethi nasimazi omunye zazo phambi kwethu, mhlambe ngenzeka ukuthi bakhona abamaziyo omunye, kodwa thina simazi zazo phambi kwethu. Futhi akusona umsebenzi wethu ukuthi sazi ukuthi ubani osasitshela yena nje thina silandela yena kuphela, yilokho esibaziyo. Ngoba nalo limi lokuthi umnikazi esihlangene ngaye namhlanje kuthiwa ayibambile, siyakwazi ukubamba ukuthi uma ayibambile umuntu usuke ebambele omunye. Umbuzo ngaba khona bayibambele bani, ngoba ke kushiwo phela uma ubambile uthi ubambile, ubambele ubani? Yena wayibambele bani uma uthi wayibambile? Mhlawumbe angiphendula amaNazaretha, kodwa hayi la esontweni, angiphendule ngaphandle ngoba la esontweni ukhuluma into oyithandayo, ngeke sikuphendule sawuthula ngoba nesiqomo ngoba sikwazi ukuphendula esontweni. Kodwa uma ngabe uthi wayibambele, wayibambele bani? Ngoba lo umngcwele kunjena nje ngenxa yakhe, njengoba sihlangene nje ngenxa yakhe. Na umuzi lo esikuwona owakhe. Manje ngisuka mina ngithi njengoba ngawagumede sengathi yini engayifuna phakathi kwalo muzi, ngoba umuzi wakwaShembe futhi wenyanga YEZULU. Nkosi Amakhosi ngicela ukwehlela ngenzansi, bekuyilokho ngithe u5 minutes ngoba angiphethe yona inkonzo. uNkulunkulu useyokwamukela konke esikushilo. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni kaManazaretha, uNdlelande angabula ikwaba kuza
Ngiyakhuleka esihlalweni esikhulu sasezulwini. Nkosi Amakhosi. Siyesizwe ngabantu naphi lapho sifike siguqe khona ngezinye zeinsuku. Umuzwa umuntu ethi ngiyabingelela ayihlalweni. Lesi sihlalo esiphambi kwethu akusona esokubingelela esokukhulekelwa. Usuba ngababingelela ke abanye abafana ukubingelelwa. Ngoba indaba iqala lapho. Siyabonga Nkosi Amakhosi usimemela phakathi kolomkhosi omkhulu wenyanga yezulu. Baningi bebefisa nababe kulobile enhlizweni zabo nasemqondweni yabo ukuthi ngalolu suku bobe bekhona lapha kodwa imihla kuphila kwabo ayibavumelanga. Kodwa kuwumusa wakho Jehova ukuthi thina kusifice. Siyazibonga lapho ngelihle. Asekhulumile amakhosi angenhla kwami kakhulu ngokuNkulunkulu boshembe bonke kusuka phezulu. Namhlanje ezizweni esiphethe Nkosi Amakhosi Manazaretha ingcwele izimpi azisekho. Saqedwa amakhosi asezulwini. Ngasemakithi nangasemakini senihamba ngikhululeke ngisho phakathi kobusuku izibuka ayisekho. Zavalwa ushembe. Ingakho kufanele sibabaze imisebenzi kaNkulunkulu kwalapha ekhaya. Thina esitezi kulomuzi esingabonanga ubabamkhulu sangambona ubabila ngalamalanga. Mhlawumbe abanye bethu bangayibona inyanga yezulu. Abaningi bethu babone uthingo abaye baphenduke onyazini baphenduke iCovid. Khona baphenduke ngeCovid. Mhlawumbe bahlupha kakhulu nje ngenxa bathola umgomo weCovid. Kufanele ukuthi sibabazi inyanga yezulu ngoba ngabe umNazaretha asibazi. Yaqoqa iqoqela thina uba sifike namhlanje basifikile sibizwa ngamaNazaretha. Amen. Kodwa ukwenza kwethu bantwana basezulwini ngabe kusasho kona yini ukuthi ubuNazaretha siphethe njengekhali zasemantungweni. Njengoba singaka sigcwele ithempeli nje namhlanje lapha emzini wasebuhleni, sigcwele umhlaba siyibiza ukuthi singabasebuhleni. Wonke umuntu lapha ekhona uthi namhlanje Iskhumbuzo senyanga yezulu. Wonke umuntu uthi ngiyayithanda inyanga yezulu yakuthi uNazaretha. Sisho njalo. Kodwa ngicela ukuba nombuzo nami ngizophendula njengenkosi yakwaGumede. Uma sithi siyayithanda inyanga yezulu, uma ufikwa ithuba lokungena la ngaphakathi, uphosa amehlo akhe stairs lapha ya. Uthini unebeza kuwe? Yini edala amaNazaretha istairs senyanga yezulu singasiqedi? Yini edala istairs senyanga yezulu singasiqedi? Kambe uma umzali wakho ekuzala ngabe ukhokho wakho umkhulu wakho engenayo indlu la kahlezi khona ekhaya kini uthi izinhlanzi uzozitholaphi ngoba ugoli intethe lapha ehlezi khona, unethwa izimvula uphethethwa iziphepho. Mhlawumbe abanye bethu abazi wakhibe nje ishumi la ushelini unikelwe lesi stage senyanga yezulu. Asingakujabuleli bangcwele ukuthi uThixo usipha umsa ukuthi siyosingena siyodumisa singena siyohlala naye ngaphansi kwestage. Angikangathi lokho. Akube yilona lo abe nevuso lokuthi senze njani ukuze kuphele istage senyanga yezulu. Abasilela kula abagcotshwa babeke phambi kwethu. Uma uShumayeli wami ezihlale phansi uphela isonto kuphela inyanga kuphela unyanga engakazi azakhulume ethempelini akhulume ngestage sasebuhleni ukuthi kuyakhiwa
uqinisa umkhumbi. Uqinisa umkhumbi. Kuthiwa ngelilanga ngamzokhumbi yangakini ke Nkosi ubhala le. Angithi mzuyini umwakhazi ukuthathe yangakithi. Nami ke kuthiwa ngikhulume yangakini. Wakunomndeni wakwaShezi wangapha ePortshepstone. Wawulungiselela ukuza emhlanganweni lapha ekhaya kuJuly. Base beqasha ikhumbi kanye namanye amalunga ababekhonza nawo. Lafika usuku abalithabathi leze lapha ekhaya. Njoba sonke la siqasha imoto size lapha esikhumbuzweni senyanga yezulu ayibonga Nkosi. Kuthiwa bathi besendleleni kanti imoto abahamba ngayo ikhumbi le abahamba ngayo sekukhona umonakalo osukuyona kodwa umshayeli kanye nabaphakathi abezwa lutho iyahamba nje N2 ibheke ebuhleni. Lama yamakhumbi ayawubona manje umonakalo ukuthi sebonakele lapha azama overtake lo mshayeli ukuthi amxwayise ukuthi basopa nanti isondo seliqhumile. Abona ukuthi lo hayi ufuna ungedlula ngoba sihamba ngequantum nalo uhamba ngequantum ngeke angedlule. Kanti bafuna ukumxwayisa. Kuthiwa kwathi kusenjalo abantu bebabaza ukuthi awubaze bapha abantu sibabhekile naba abantu bezofa sibabhekile. Kuthiwa kwaqhamuka inkosi inyanga yezulu uwo uFloyelo yagijima ithwele isigqoko esimnyama esinophaphi ifaka umjiva yafika yahlala phezulu kwerim leli sihamba phezulu ngalo etiyeleni lekhumbi ethwele abantwana bakhe. Kuthiwa kwabonakala isima lekhumbi bafike bama laba abanye bathi hawu kade sizama ukunimisa ngoba kade uqalile umonakalo kodwa manje sidide ukuthi uphi lo baba oqhamuke emgwaqeni wafika wahlala phezulu kwerim. Wayesethi umshayeli khiphani impahla masisha kanti ikhumbi ihamba phansi ngerim isingenza umonakalo badilika bakhipha impahla bathi mabeqeda yayisiyavuta ikhumbi kodwa ngenyanga yezulu baphepha. Ungalezinda zingananga nezamaphendula. Umthelo ohlawusa umdala. Kunendoda eyaphenduka entabeni zaseGoli. Baningi abantu abathatha ivangeli eGoli. Wayisuka umuntu ekhaya ewabona amatshe amhlophe ngakubo. Kodwa wabuke nje. Kodwa mayesefika eGoli afika athola ivangeli uyambona usefaka ingubo emhlophe. Yakwakhona isikhathi esinjalo. Yaphenduka nawo le ndoda ngaso isikhathi senkosi inyanga yezulu yashumayela ishumayeza abantu baphenduka abantu ibakhomba indlela eza lapha ebuhleni. Ngoba Amakhosi kubalekile ukuthi njengoba siyifakile ingubo emhlophe maNazaretha kodwa ushembe simkhombe kuphi ebuhleni. Asingamkhombe kwezinye indawo. Ushembe ulapha ebuhleni lapha ebudise khona. Yakubuka ke lensizwa besizakala abantu bebuya bexoxa kuyo ukuthi sengibe yiNazaretha ngahamba ngafika ebuhleni ngathola ukuthi ngasizakala la. Wathi yona inkingeni yayinazo kwangathi khona eyodwa esombululekayo. Yayisinika ithuba ukuthi ngizothi mangifike enkosini ebuhleni ngithola ithuba lokubuza ukuthi kanti inkosi ukhetha abantu. Nebala yafika phambi kwesihlalo sasezulwini inyanga yezulu. Baba ngiyabashumayeza abantu bakho baphenduke bafike futhi phambi kwakho basizakala kodwa mina akwazi umnikela utho. Akwazi ngenzele lutho Nkosi yamakhosi. weManazaretha yengibuza umuntu ethi ngifuna ukuya kubaba. Siyonikela kubaba. Uyabona nje lolu donga lolu
nathi sizwa ukuthi sinalolu udongo kuba sisondele kodwa besihlala ngani lapha emuva naba ngabe sishendelele siyemuva sithi imbenge zophuma nini ngoba kunembuzo uyashwabana masufike lapha awu uthini mntanami angikaze ngikwenzele lutho baba akwazi kwenzele lutho awu uyakhumbula mhla nisebenza emayini usasebenza emayini mhla kudilika umgodi wangqiba base beyafa bonke nani nabo wasala wena ubani wakusindisa lapho yayicabanga le ndoda ukuthi isindiswe nje oyisindisileyo ngoba yayingawulona iNazaretha kanti ushembe ukuthanda usele ngibonile ke lokho waphinda ngene uyabona thina sifaka ingubo emhlophe uma ngabe igama kaShembe sizoliphatha ngeze kodwa uShembe unawo akha amaNazaretha angayifakile ingubo emhlophe athi nje ngonyazi siyafa siyazi ke qathi kusokuthiwe usuphumule esiporweni mangabe ukhuluma ngenkosi esesihlalweni ngemsebenzi yayo kuyisikhumbuzo senyinkosi uswengavumi maNazaretha ngoba abantu kuhamba bese kwehla ikhethini emqondweni yabo nasemehlweni abo bayibone fifi inkosi yamakhosi bayibone fifi ngoba inkolo sesikuyona nesikhathi sesikusona sihamba ngenye level kodwa bangavuka omkhulu bethu nobaba bethu nogogo bethu bavuke manje bengasibuza niyakholwa babe nale nkolo ubona yokunye yokuhawukelana yokwazisana namhlanje mangangena nesituwane nje la ethempelini noma ethempelini ngakini usungayinsini usavela umuntu olisitukwane hawu usavela ngiphatha ukudla lesikafini serama hawu usungayinsini engathi uNkulunkulu inkosi inyanga yezulu ingasiza abakhonzi abahle ukuba isiphe lolo thando labazali bethu ababenalo bese sipho ukuthula nokuthobeka silalela izwi lenkosi yamakhosi mayikhuluma nathi ngoba kubuhlungu ukuthi uma inkosi iphefumula bese bangathi akwenzeke lutho kufana nale lokuthi la sibekwe khona safe ukhona ubaba ukhona omkhulu ukhona okhokho behlala la phambili bebekwe inkosi yamakhosi kodwa wonke umuntu ufuna ukuzohlala la wonke umuntu ufuna ukuba inkosi namhlanje afuna ukuzohlala la inkosi esesitalweni inkosi yamakhosi uNyanga YEZULU emva komsindo wombango kwamdlalose emondlo yakhipha umyalelo maNazaretha yathi uma uphenduka inkosi manje la ebandleni ayingafiki sifaka umjiba ihambe uyogqokela esizweni sayo ukuze kubonakala ukuthi inkosi ngempela ngoba nikhatha inkosi yamakhosi nemindeni yasebukhosini uShembe wasebuhleni ubeka amakhosi akhambe umshumayeli esesigodla isicephe ngathi uphethile athi ezondlalela nje umthukazi singabe sabana nje indawo yokuhlala lamakhosi lawa niwabonayo anama payslip anama pesal numbers mhla 15 nje ziyakhala ngikhala 15 ziyakhala anama pesal numbers manje lo muntu ngilethela iphi pesal number iphi incwadi aqashwe ngayo ukuthi inkosi asingayenzi into uShembe angasithumile yona nayo le ngithi angikhuze maNazaretha ngoba niyayithanda
Siyabonga Nkosi Amakhosi. Udumo lwakho ngeba lifaniswa namuntu emhlabeni. uNkulunkulu ngekhathi zonke emini nasebusuku futhi ishembo engcwele uyosikola kuze kube sekuphela kwemihla yethu. Inkosi busaseni kuzwini. Baba Nkosi Amakhosi, ngiyacela uNkulunkulu ungiphe amandla ukuthi ngikwazi ukubeka amazwi amabili ngemisebenzi emihle enziwa uNkulunkulu wethu inyanga yezulu. Ngicela uNkulunkulu angiphe amandla Sihlabele samashumi amathathu. Yanimemba bafowethu. Baba Nkosi Amakhosi, ngiyaxolisa ngilipimbana angikwazi nokuhlabelela. uNkulunkulu wethu Thixo wethu nyazi lezulu, siyabonga uNkulunkulu omhle ngakho konke okuhle ohlala usenzela kona nsuku zonke. Sibonge Inkosi yamakhosi Thixo wethu inyanga yezulu. Namhlanje sinekhaya, sinezulu ngenxa yenkosi yamakhosi uThixo wethu inyanga yezulu. Ngizokutsho imisebenzi emihle, mininzi imisebenzi eyenziwe uNkulunkulu wethu inyanga yezulu. Kodwa ngizawutsho kube eminye bemibili ukonga ixesha. Kwela ukuthi eBizana kwaba ngixolise inkosi uMjoli eBizana. Kwela ukuthi eBizani kwakugula kakhulu umfana kaMshumayeli uCithwayo, elunywa sisiso ngendlela esisimanga. Weza enkosini yamakhosi inyanga yezulu. Waxa ifika enkosini yamakhosi inyanga yezulu, yathi inkosi yamakhosi makaze namafutha eze namanzi ambusisele. Ngendlela wayeseyigula ngayo waselahlile uMshumayeli ithemba. Kwathi afike amkhothisa amafutha, amselisa amanzi. Sinayo inkolelo ngenye ixesha ukuthi side siphalaze ngalamanzi, senze konke. Xa efike ekhaya wamkhothisa amafutha, wathi makaphalaze. Manazaretha kwaphuma inaliti, wathi xa ehlanze phalaze kwaphuma inaliti. Ukusukela ngalo mmeli uyisekampilo wabe uphilile besaphila namhlanje.
inkosi yakwaThombela elisikisike ngasekhoyo. Abantwana baba banokuthathaka empilweni. Iye inkosi inyanga yezulu ithi baba Nkosi yamakhosi, abantwana bami abanampilo. Ibuze inkosi yamakhosi inyanga yezulu ba wake wababonga abantwana njengokuba baphuwayo. Athi baba zange ndibabonge. Athi ke hamba wenza umsebenzi ubonga abantwana obaphiweyo. Kukho lento ke uba kuthiwe kukho isihlaba mkhonto, usiphatha mkhonto, inhlaba okanye umkhuluwe. Nkosi uThombela azame ukubiza umkhuluwe wakhe uba benze lo msebenzi asiqhenya ngakeze kwayena. Yamhlupha lento. Kuthe kunomhlangano phezulu kwentaba. Wathi uyeva uyabizwa inkosi yamakhosi inyanga yezulu. Wanexhala woyika. Waxa uva ubizwa nguThixo uyenexhala ba Nkosi yami kazintenzeni. Uthi xa afika ahlale bese ebizwa ukuthi makangene. Ifike inkosi inyanga ezithi hey wena libala ukuthi umkhulu wakhe akezi baza ufa abantwana aba. Thatha ibhoko ungene endlini uthethe noyihle emsamo. Wenze umsebenzi abantwana bazophila. Enene kwabanjalo uNkosi uThombela wenze njalo baphila abantwana. Minensi umsebenzi engayitsho minensi kakhulu. Yacela uNkulunkulu omhle. Khumbule uNkulunkulu omhle isizwe sakithi. Indawo yakithi indawo ehlala ngezimpi. Siyacela ke uNkulunkulu wenze kuhlale ukukhuthula. Baba Nkosi yamakhosi ngicela ukwehlela ngesazi. Ushaywayo Nkosi yamakhosi shembo ingcwele izwi lami alikho kahle nomkhuhlane kodwa ngithi ngiyibongela ithuba shembo ingcwele nami ngilobe igama lami kuleli chibi elihle lasezulwini
khona uma sinikwa umsebenzi ngingazukulahlwa namakhosi akithi alahlwe nesizwe sakithi silahlwe ngokuthi mhlambe ngidelela izwi lenkosi yamakhosi. Ngizosho kodwa baba oyingcwele, inkosi enkulu inyanga yezulu, kunensizwa eyafika izocela umsebenzi la enkosini enkulu inyanga yezulu. Isihlale isikhathi eside ingawuthola umsebenzi, yaze kwafika ivuso lokuthi ayizonikela icele. Yayisiyacela ke ngempela, yayisinikwa isibusiso, yayisiyawuthola umsebenzi omuhle. Yasebenza kwase kufika ukujwayela emsebenzini. Yayisibona izinto efanele ukuthi beyezayo, yayisiyayithatha, yayisiyayintshontsha. Kanti intshontsha nje amakhamera ayayibuka. Hayi kwatholakala ukuthi nabo ubufakazi intshontshile lensizwa. Kuyaphoqa ukuthi ayixoshwe emsebenzini, ayisiyaxoshwa. Waphela umsebenzi, kwaphuma imali eyithiza, yazidla zaphela, yabuya indlala. Yahlala inosisi ingasasebenzi. Kwase kuphoqa ukuthi ayibuye futhi izenkosini enkulu inyanga yezulu. Izoyilahla, izoyibika ukuthi inkosi ngacela umsebenzi ngase ngona ngaxoshwa, manje indlala isibuyile sengiyalamba. Isiyabuza inkosi ukuthi wenzani konje emsebenzini. Iyasho ukuthi Nkosi, ngangena umoya kaSathana, idimoni lomntshontsha ngantshontsha ngase ngiyaxoshwa. Ithi inkosi inyanga yezulu, ukuze ubuyele emsebenzini yenze nje. Suka njengamanje uzungeze lo muzi wasebuhleni. Uhamba umemeza ukuthi ngantshontsha. Emsebenzini ngase ngiyaxoshwa. Bayiphoqa ukuthi ayikwenze lokho lensizwa. Isigwebe yasithola kwabayileso. Yasukuma yasungeza umuzi wasebuhleni imemeza ukuthi ngantshontsha emsebenzini yaxoshwa. Yathi misiyuzungezile ayisiyabuya izenkosini enkulu. Isithi inkosi abantu abathule bathi cwantalala abantu bese beyathula. Siyabuza inkosi inyanga yezulu ukuthi kukhona nini ukuzwile? Kukhona umuntu omemezayo la igcekeni. Abantu bonke babukana, abekho abantu abezwile ukuthi khona umuntu ekade ememeza. Isithi inkosi njengoba bese ngihamba nje, ngikuthathile ukuzwa kini maNazaretha, ukulalela ngase ngiyakususa kini. Lo muntu akade memeza la nonke animzwanga, kodwa uma benganibizanga ngimtshela ukuthi sengiyakubuyisela ukuzwa kini, benogoduka emakhaya ningalaleli. Sengiyanibuyisela ukuzwa zwanini manje, inkosi nibusise. Abantu base bebuya bezwa le ndoda yayisibuyele emsebenzini. Ukhona abantu kaNkosi abaneshwa engazi, njengoba uhlala ukhuluma Shembo ingcwele phambi kwethu singamaNazaretha, usikhuza usiluleka. Angazi noma ukuzwa kwahamba ngaleso sikhathini kwabanye bethu. Ngesikhathi inkosi inyanga yezulu sibuyisela ukuthi asizwe, bona babaneshwa kokuthi ukuzwa kungabuyi kubo. Ngoba izinto ezenziwa abantu namhlanje, ezenziwa amaNazaretha namhlanje ixaka ukwenza. Inkosi yaseMangweni kade ikhuluma la ngamakhosi athi amakhosi imbumbulu. Ngithi ngikusho ukuthi amakhosi ngoba umfundisi uBhedla akekho. Uhlupha kakhulu ngapha ngakithi. Okwalamakhosi amakhosi imbumbulu afika azohlala la, ebese kubhekwa inkosi ubhala ukuthi izothini. Kube sengathi mina engirecruitayo ngale abantu abayibiza ngamakhosi.
ngizobabeka la phambili. Siqhatha uNkulunkulu nezizwe namakhosi angempela asemakhaya. Ngempela amaNazaretha amahle asukuyeke lokho. Umuntu akeze uNkulunkulu ngoba eyinkosi ngempela azohlala endaweni efanele ngoba eyinkosi ngempela isizwe. Ngalawo mazwi inkosi enkulu ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuphila Shembo ingcwele nomkhuhlane ongiphethe uphele. Inkosi kusinikuzwile. Uthelani yeyilongo ngiphakamana kuyikhetha inkosi enkulu uNyazi lwezulu. Amen. Lo khulumayo umfundisi uHlatshwa wasophongole ekhaya lethu ayibonkosi. Uma kukhulunywa ngenyanga yezulu bantwana bahle, kukhulunywa ngisabona engakaze sikubone. Qala kwami kumbona kwakuseRockville eGoli. Ngo-1978 kwendlula ibrephanga ngo-1976. Wathi mayifika laphaya amabhasi babuya bonke abantu, iy'ngane zaseGoli ezayishisa abantu. Base beyicela bayakhuluma ninjalo phela mina. Base beyicela yayingaphakathi emzini uma uMankomo. Bathi baba ungasaphumi mase kunje amaloli bayedlula kanje. Lengane zize kuwe. Wahlala uThesi wasethi ngifuna ukuhlala lapha eparking ngedwa. Khona abangani bami bazongivakashela khona. Wayesephuma nesitulo ngoba ingekho engasemphathele sona. Wasidosa phansi wehla basibambambisa abanesibindi. Wafike wahlala yedwa. Ase ziyafika ingane ngamaloli zafika zalandelana. Ezathi mayifika lapha kuzama sesha uyedwa lapha yana. Bonke babukela ngemphathi eyikhala kuda.
Amakhosi yasezulwini, inyazi lwezulu. Ngelikhetho unyazi lwezulu. Silapha esikhumbuzweni seqhawe. Inyanga yezulu. Inyanga yezulu eyasithwala sididekile emakhanda ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Uma kade sizophelezela ingumahlombe ilanga lamalanga, angikhulumi ngalo, ngikhuluma ngenyanga yezulu. Lapha indaba isuka khona endawo yenyanga yezulu. Sabuyela emakhaya sididekile ukuthi umhlangano kaJanuwari kawukho. Sithe sisemakhaya angazi ngoba amafoni ayengakabikho ukuthi indaba zagijima kanjani zawufika kwelakithi eFlyhead. Angixolise esihlalweni, angisasho ngumfundisi umthetho lo waseFlyhead lapha eThandanane. Saya emakhaya sididekile ukuthi umhlangano kaJanuwari, angisho ukuthi sasidekile ukuthi awukho. Sithe sisemakhaya lafika izwi lokuthi umhlangano uyaphuma uya etabeni, ususa etabeni. Kukhulume ilanga lilele kwabheka bezayo lathi inyanga yezulu ayihola abantu yena betabeni. Yona siyabahola labo balapha kuyo kwabheka bezayo. Mehla igibela isitimela, umhlangano uvalwa wasetabeni. Ngihamba ngibuza lapha eThekwini ukuthi umhlangano uthe uma wehle entabeni washonaphi. Kwathiwa hayi sematabetule. Kungaphi ematabetule? Hamba ngibuza. Ayogibela emabhasini akwaphanko, kwathiwa hayi gibela nanka amabhasi ayoyakubeke khona ematabetule. Ngalelo langa inkosi yayibuthe laphana enkosini yamaqadi eMbeka. Safika lapho safike sabuka ubuhle basezulwini, kugcumeka amathende lapha eMbeka. Ubuhle obabukhona abakumangaliso. Inenhlanhla-ke umuzi wakwaNgcobo ngoba wasifihlela inyanga yezulu uma yehle entabeni izitha zomNazaretha zingafuni. Ithi inyanga yezulu ulaba abafuna ukulwa uma selilwile lingabe lisabuya nina la. Uma nilwile ningalwi nalaba bantu bayeleleni kanje, kodwa kusekubonana nabo la nakwelizayo futhi asikubonana. Inyanga yezulu ilwe kakhulu emhlabeni, ilwela thina nawe uMnazaretha oyingcwele. Lo uMnazaretha elangeni babungengaka uqale kunyanga yezulu bakhupha uMnazaretha ngesivinini esikhulu uya phezulu. Ungangithinti, ngizakunika. Angifuni umuntu okuney'nyawo. Uma inyanga yezulu izofika lapha isakhela lokubuhle, sikhona lapha ebuhleni. Le ndaba ebikhulunywa umfundisi uShozi yomuntu ongahambi nengane engakhulumi, yayi kwakukhona la. Lo muntu mase wela kule ngane, ithi ingane nangu mama wela kimi, ngangiseduze kwa inyanga yezulu, nami ngizobika okwami. Ithi inyanga yezulu ngubani manje ongahambi, ngubani ongakhulumi? Ngoba ungakhulumi sekhuluma, nobe engahambi sehamba. Kodwa ngibabaza ukuthi nje lo bukhulu obungaka sabenzelwa inyanga yezulu. Inyanga yezulu mina ngo-1994 ingilwele kakhulu, nginukelwa zidumbu zabantu abashiswayo. Nami kuthiwa ngizawushiswa
nami ngibhaliwe kwababulawayo. Kodwa ngale nyanga yezulu lithe ngelinye ilanga ngisesiphazini sami ngithi mina kumkami hayi asambe sisheshe sambe namhlanje siye ekhaya angimtshela ukuthi usuku lwethu lokubulawa. Ngithi funa befe nje omkami ngabatshela ngalutho lwey'ngane. Uma bedlula laba bantu beviva balapha ngaphesheya kwami badlule ngezansi kwekhaya bakhalisa imfengwane namacilongo abawashayayo bama bawela belapha phesheya inkulumo ngoba babebuye bafike abanye belethe kuthiwa siyawuqala kwamthethwa siphume lapho siye kwaMthembu siphume lapho siye kwaNkumbuzo siphume lapho siye kwaSithole sizawuqeda ngalaba bantu. Uthi umakhelwane wami uMthembu mina Sibali ngiyofa ngilwile nginey'bhamu zami embili esincane nesikhulu zigcwele bayothi befika lapha kimi njengoba ngiyawuma lapha phezu kwesitezi uthi ngiyabaqotha ngibaqothe ngeke ngibone ukuthi bayothi bafika kobe bengakanani. Ngithi-ke mina hawu Mthembu esami sisodwa isibhamu uthi sikuphi? Ngithi mina sisenhliziyweni ungeke usibone. Ngithi mina ngethemba inyanga yezulu ngeke baze bafike kimi kodwa wena ngoba uthembela esibhameni zakho hayi nawe uyakuthembela kuso mina ngithemba inyanga yezulu. Amen. Mangifika ekhaya mangisekumshumayeli thatha umnazarethe wami phumela phandle ngiyathandaza ngizungeza ikhaya lonke ngiphuma endlini ngingena endlini phuma endlini ngingena endlini phinde ngizungeze nanti ifu liza limnyama sekuthulekele sekuthethwa lapha sebedalekuthala ukuthi bazaphuma kanjani. Ngingayenti indaba zasesilala ngathi komkami andibolala nenhlabathi endishini uma bejikijela ibhomu thela inhlabathi uma bejikijela ibhomu sithele thina inhlabathi shembe yawuselekelela uma belapha bedalekthana ukuthi-ke sesizawusuka siyoqala kwamthetho. Ngathi uma ngiyangena endlini kwethu ngangena kanye nombala wezulu ngathi uma ngangethi ngifuna ukuphuma lasho kanye lathi kusu ungakho ngithatha le vesi ukuthi lasuka izulu lathuma kakhulu impela lazidla layichitha zonke ngasinda babaleka laphayana umkamnewethu omdala ekhaya bedlula ngakhona kwamnewethu wabezwa bedlula ebusuku bethi eyohlala esinda lo mthakathi wacishe wasibulala ngezulu lakhe ukuba uNkulunkulu wathi phuma manje uyocosha ikhali ngoba abanye bayikhohlwa ikhali bayishiya khona lapho baze bayilanda ngakusasa ekuseni. Uma-ke lihamba iviki kubathi uma umuntu enukiwe kuyefuna lathi uma kuyiwe emshashweni ayozigeza kushiwo kimi kuyakhulunywa emabhasini khona indoda kwaNcumalo eyayivama ukungiqalela ngalokho kubizwa umhlangano osheshayo uye estadium. Uma lo mhlangano ulapha estadium ngiyeqile bangcwele ngoba nami ngiyaphuthuma ake ngibuye lapha ekutheni bamdubula umfana womfowethu ma bemdubulile umfana womfowethu bayahleba bekhuluma emalenke bathi ngiyogibela ibhasi kanti mthethwa ngoba kuthi ufile kanti ubani lo bathi bayahleba kanti sebekhuluma kakhulu. Qhamuka umzawo wami ogane kwaNcumalo ozala abanye bayalazi iphoyisa uNcumalo eMondli Flyer uthi mzala uzile nisekonakele ekhaya ithi mina cha
uthi ayithi nasesiphuthuma khona noJabu uJabu indodakazi yami sizagibela ithekisi ngithi mina uma nifika konakele nifike nithandaze ningakwenzi okunye uma nifika konakele kodwa nje nifike nithandaze nimemeze ushembe ngoba ushembe mina yena ngema ngithambayo emethembayo kunezinto zonke. Kungakho-ke ngithatha le verse ethi lasuka izulu laduma kakhulu impela lazidla layichitha zonke lezi zitha zethu. Uthi-ke umkamnewethu hawu kanti nihlale nithi ushembe uNkulunkulu wangempela kanti ngibezwe bedlule ebusuku thina besilindele ukuzobutha umlotha ukuthi abaseleyo sibabone ukuthi boba sisekuphileni labo manazane sisekuphileni lokhu kuphila sikukho kujulile ngeke uze uguqule ngentando yakho kujulile ngokwasezulwini ubhombela wehla nakho emazulwini kuphelele akukho lapha ushoda khona ngicubeke ngibambe lapha nalapha ngithi izolo unyazi lufike lapha yana encome lafika qedane ngimi nayo umfundisi jele wasejele uNaito umfundisikazi uma engixosha lapha ejele njengoba ngathunywa uThixo uthi mthethwa hamba uye ekhaya manje olindele ukufa uhulumende uthi abantu abanjengawe lokhu kufa kuzayo kuzobathatha bonke. Ngithi mina ngeke ngithi mina unyazi lwezulu nalukho uthi yini unyazi ngithi ngeke ngikhoza uma unyazi kufika lapha encome ngime naye lo mfundisikazi ngiyahlabelela mina ngithi nanti ilizwi mangaliso uma sizelwa unyazi encome lwehla njenge angazi ngathi wehla kanjengani wagijima umwelase usihlalo wazi wamfishane ukuthi sinikelele ukuhlangabeza unyazi lwezi uma unyazi lwezulu sifika uthi lo mama uzobe egqokele embetheni ngithi angimazi kodwa namhlanje uzambona ngosi lo ngakutshela yena ukuthi mina ngithemba yena ngithi ngibona ngisekhona ngihambi ne-COVID angihambanga ngivikele uye ngoba mhlawumbe usibize lapho unyazi lwezulu ngangikhona lwathi uma ngalifika kithi lwahlabelela lwathi iboza ngumthwezi intaba lithathi lutho ngokubala nangempela iboza lithathanga lutho-ke ngokubaba kimi naphi namhlanje sekhona inkosi kuthi sesikuzwile amen. Siyabonga amazwi amnandi esophiwe ndaba ezitha inkosi zibabusise. Sizovala inkonzo yethu Iskhumbuzo isihlabelelo samakhulu 208 208 sizocela umshwayo Ngcobo wasevusanani asola naselela inkosi Mbusisa. Inkosi kusupha abangcwele.